Ukho kokutheni bazalwane kodwa kutheni kumina ngenxa yokuthi ngingenile nangonyakeni lo ka-2024 bengenayo i-assurance yokuthi ngizongena. Ingakho ngithi angisukume ngizobonga lokho nje ukuthi nami ngingenile. Baningi besibabona ukuthi umuntu akangenanga, baningi abangenanga, kodwa ngibonga manje siphambana ukuthi umkhuleko wami uNkulunkulu uzwile ukuthi bengicela ukuthi Nkosi ngicela ungilondele ifamily yami. Nokho akukho kubi noma usathane bezama ngendlela bezama ngayo, but uhlulekile ngoba ifamily yaphila. Ngimbonga kakhulu kuJesu Kristu ukuthi nje kulezi insuku bekunini kanti bosodlulela isimo sangisazi, but ngicabanga ukuthi bungakafika uKhisimusi kodwa besizongena kuKhisimusi. Emzini wami-ke ukhona abantu nje ababili ezindlini ezingaphandle abaqashile. Then kuzothi-ke umuzi wonke ugcinwe umfana wasekhaya oyilasiboni yakithi. So ngizofonelwa mina ngisemsebenzini kuthiwe ukhona umfana oqashe somewhere ubeza kulamantombazane ngokusebenza nawo. So umfana lo wasekhaya ubonakala sengathi uyahlanya, uthi mina ngiphakathi endlini ngibuyile eGoli ngilanga phakathi endlini, uyakhala ukumbiza abantu kanje ukuthi abeze bazosiza, nakho khona umuntu ongirephayo mina ngaphakathi endlini. Then kusenjalo bese kufika lo mfana oze kulamantombazane. Uma lamantombazane lo mfana evela uthi uzosiza phela ngoba nakho ucela usizo, kanti uphethe ushwa vele washaya kulo mfana. Lo mfana akuyena nowasendaweni, umfana oze ngomsebenzi uyarenta la ngale, uze kulaba abarenta kwani. Washaya ngobhushu mangizwa, walimala umfana waphuma namazinyo. Kwase-ke umlungu lo obalethe kule ndawo yangasekhaya wase efika ethatha lo mhambise ekliniki. Lona noma sengithumelile-ke because ngafonelwa umakhelwane nami ngathumela ekhaya kithi ukuthi abahambe bayobheka ukuthi kwenzakalani. Mabefika bathi ngempela akezwa lutho, uthi nje mina ngikhona la ngaphakathi, ukhona umuntu ongirephayo, tontoni abalalelise nangamawindi, ufuna ukubulala amawindi, ufuna ukwenza njani, balalelise ukuthi nasi isikhalo sikhona. Kodwa ngiyambonga kuJesu Kristu. So bamthatha abasekhaya bahamba naye baye ekhaya. Mase belapha ekhaya shuthi bambona ukuthi kuyehla uyathoba uyabuyela kuma-senses. Base-ke ngakusasa waphindela ezansi yena ehamba exolise ethi akazi naye ukuthi bengenwe yini. Uyasuspect ukuthi mhlawumbe khona into abamfakele yona utshwala abaliphuzayo ngoba uyaphuza futhi kakhulu. Uyasola ukuthi khona into because akayena umuntu wodlame, asimazi nathi ukuthi benze njani. So uma yena esesho ukuthi uyasola mhlawumbe bamfakele i-drug lapha, akazi kodwa ukuthi kwenzakale, akakhumbuli yena eshaya enza yonke lento ayenzile. So uthe sachaza lokho kwafika amaphoyisa akhe, amthatha kamaphoyisa ahamba naye. Sihleli emthandazweni ngisithandaza, sazi nokuthi sithandazela ukuthini ngoba phela noma ngathi uyaxolisa athini ngoba nasemaphoyiseni kuthiwa washo wathi ngilungele no-10 years no-15 years ngoba ngiyazi ukuthi okusalayo ngonile ukuthi bekwenzakaleni kumina angazi. Ayike-ke wahamba-ke namaphoyisa. Umuntu lo limele waseklinikhi wabeseyidluliselwa esibhedlela. Ngathi wabuya naye ngelanga elilandelayo wafika wathungwa-ke wabuya-ke. So laphayana ngithi mhlawumbe uhlala amalanga abawu-4 udlula uKhisimusi laphana esitokisini, waseyabuya. Sengiyezwa futhi mina ngikaze-ke ngiye ekhaya, ngizwa nje kuthiwa hayi ubuyile. Ubuya kanjani umuntu ngoba phela ulimele lo, umele ukuthi ajeze phela eqinisweni, ulimele lo muntu lo. So kanjani ukuthi yena ubuye ngaliphi uthi mayichaza uthi bakhishwe baba-4 kwathiwa abanacala. Manje mina angisazi-ke noma ngizothi imikhuleko ebesithandaza ngoba besingathandazeli ukuthi akakhishwe ejele ngoba ulimazile. Okusalayo umuntu ulimele.
So ngibuka nesikhathi esikusona abazalwane ngathi isikhathi sokuphelelwa umthetho uphelile. Yabona uNkulunkulu siyambonga silazi icebo lakhe ukuthi lithini ngokuthi aphume onile. At the same time siyakhalaza ukuthi Nkosi yami umuntu angenza kanjani ukuthi ngeke ngithi nje bekuyingane yami lelimele. Bengizokwenza kanjani because bese kusuka umphakathi bezoshaya lo mfana ngoba akayena wasendaweni. Bengasazi istory bezwa ngaye ethi uyena uyangirepa ngikhona la endlini. Mina ngingazange ngize ngibe khona nakancane. So abacishe kwathiwa umphakathi ufike wabulala lo mfana. Umfana engenzanga lutho. Umfana akayena wendawo uziqashela ubeze kulamantombazane kwasiza wona lamantombazane asechaza istory ukuthi cha umalume uyena orongo lo sihlala naye kanje sengisho imikhuba kaSathane usihlasela ngandlela zonke kodwa sibonga ukuthi uNkulunkulu uyasiphunyulisa usihambisa kanje njengofish angasayithola intuba usekhaya ke manje ngathi akangicela kakhulu ke ngoba izingane lezi ziyamsaba lezi eziqashile akaphuphuke ahlale ekhaya ke ulapho ke ekhaya sengisho lokho ke bazalwane ukuthi uSathane befuna mina nokuthi angishiye umsebenzi ngihambe ngiyele ngento nami ebengeke ngikhona ukuyisolve but uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi uyisolvile ngendlela yakhe amen.